ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Ningizimu Afrika sanibonani, ubingelelo uThabiso kaCele, uqumba amaqumba lalaqumba iselesele lentaba, intaba the beyivimba ngapha aphuma ngapha abantu beyivimba ngapha aphuma ngapha, anibingelela umavinjwa nge1000, anibingelela umavinjwa nge16, anibingelela umavinjwa ngenkulungwane, anibingelela ibhinyelikisi, anibingelela iqumbisti, bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi, Uhlanga Media, Uhlanga, hayi umhlanga, Uhlanga Media, sitholakala lapha ya ku YouTube. Qinisekisa mawukuthi awukazi uzungafazi usubscribe. Kunephutha lenzakalayo. Abantu aba-understand indaba ka-subscribe akho mali yakhe ezothathwa noma ini. Usubscribe 1 ungafazela ukuthi uma kwenzeka siposta something ipop up lapho kwenivela ukuthi naba beposta bese uyagijima ihambe yobuka. Ungacabanga ukuthi hayi cishe sebepostile, cha, tshelwa into notification ikona sithi ke subscribela lokho ukuthi noma ikanjani makho into esiyifaka khona okuzokutshela ukuthi khona into esiyifakile bese uyahamba uyoyibukela. Channel ke lena ethandwa ke izinkulungwane zabantu eningizimu Afrika nasemazweni angaphandle kwaseningizimu Afrika, emazweni aseAfrika nasemazweni aphesheya kwelwandle imbala. Seshoda nje ngeinto ezincane okusama subtitles ukwenzela ukuthi ke nabanye abantu bezo understand ukuthi sikhuluma sithini, ngoba kusibo bonke abantu aba understand ulimi lwesintu noma ulimi lwesiZulu. Zingane zakwethu namhlanje sinolunye uNtalatiya, sinolunye futhi uTavatava, kwaze kwanzima okwabangani ukuthi indaba yabangani ngazixabanise ngisho abazali, ngoba kunomuntu oyedwa nje oyimpethu. Ake sihambe se-studio sobona ukuthi khamba kanjani. Asiphinde sikubingelele imbukeli lapho ngasekhaya. Igama lesho ke iWhy Mina. Sinodadewethu la esisafisa ke ukuthi simazi kabanzi. Sawubona, sakubingelela dadewethu. Yebo bhuti, ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Usisi ubani igama? Igama lami Samkelo Magagola. Oh, Samkelo Magagola. Okay. Bakubiza ngobani uSamkelo? Yebo. Okay, siyabonga kakhulu ke Masam. Kunomuntu obhalile lapha ebhalela wena kodwa uchaze ngendlela akachaze ngayo. Manje ke mina ngiyafisa ukuthi ngazi ngendlela yami ukuthi umuntu kanjani, uyabona. So ngiyacela ukuthi ungivumele nje ngikubuze imibuzo emibili emithathu ngaphambi kokuthi wazi ukuthi ubani ukubhalile, ngoba angeke ngize ngimdalule njengamanje. Awuna nkinga? Akho nkinga, ngabuza. Yebo. Ngifisa ukuthola ukuthi ekhaya umama nje, ngiyazi ukuthi ubaba kasekho kodwa kunomama ekhaya, umuntu njani uba strict? Ya, ngisho ukuthi u-strict yena, kodwa ke izinto eziningi akayinaki. Kuba yileyo nto nje mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ungene la ngena khona, mhlawumbe wangangifici ukuthi mhlawumbe engene eroomini yami engangifici, mase kuba yileyo nto leyo nje. Umuntu strict kodwa yena. Kodwa yena nje strict akayi, yabo ingane nje ufuna ihambe ngendlela ayikhulise ngayo, akayifuni nje ingane ezitebhedayo. Abafuni banjani? Obhuti bami ngasho ukuthi nabo ba street, kodwa isikhathi esiningi basuke bengekho ke ekhaya. Isikhathi esiningi uhlala noma ekhaya? Isikhathi esiningi ngisuke ngisele noma. Wake wakushaya nje ngelinye ilanga empilweni yakho nje ebuncaneni bakho uma wakho? Awu, kungishaya nje lokho kungithusa, hayi kungishaya ku serious. Mawukompera impilo manje ekhona uma kunoma wakho noma kusekhona uma wakho nobaba wakho, eyiphi impilo oyijabulela kakhulu? Angisho kona ukuthi mhlawumbe uyakujabulela ukuthi ubaba wakho washona, but impilo eyipho oyijabulela kakhulu ngalesa sikhathi ephila nangasikhathi engasekho? Cha, ngisho ukuthi ngiyajabula manje because ukubusa khona mhlawumbe ngaba ngiphumi ngibanganeni bami, mhlawumbe abangiyazi nje into ebhedayo. Kodwa ukuthi washona kukuphatha kanjani? Phela kungiphatha kabi, kodwa phela angizokuhamba kube into edlulayo. Ngisho nje ngithi sekwadlula. Sekwadlula. Ubuma wakho macabanga ngabe sekwadlula? Angazi ke kuma, kodwa angeke ube lula kuma. Kodwa ubaba obavela ngihlalanga naye kakhulu. Nokuthi wayengavimbela lokho wena ukujabulelayo noma ukuthandayo ukuthi ukwenze okuyinto wrong phambi kwamehlo omzali, wengakuvimbela lokho ubaba wakho ukuthi ingenzeka ngithi? Yebo. Ukushuthi ngamanye uyakujabulela phela ukuthi washona, ngoba kunezinto okwazi ukuzenza ezikujabulisayo engaba awukwazi ukujabula ube kuthiwa yena ukhona.
Cha, hayi ukuthi ngiyajabula phela aboma umuntu uyazenza izinto ungacabangi sometimes. Shuthi nami ngisuke ngingacabanga mhlawumbe akangifikeli lokho. Mhlawumbe ngisajabulela ukuthi usakhona umzali oyedwa engisanayo. Uyathinta la emanzi lampojana mhlawumbe ngaba umasayida mhlawumbe wine and stuff. Singesazi ke phela. Kuyenzeka uhlangane nowesimame ehambe eyididizelele ehambe evusile ukhuzana isitawoti. Impilo eseyiphilwa manje uyathinta kodwa ke noma ungasabalulanga ukuthi uthintana. Yebo ngiyathinta. Uma uyazi. I'm not sure ukuthi uyazi noma akazi. Kodwa mhlawumbe ukezwe besho kodwa akaze engibone. Ngikwenza phambi kwakhe. Injani i-communication yakho naye umzali when it comes to izinto eyithinta mhlawumbe imijolo imiqomo lezo zinto ezikanjalo? Uma munjani makukhulunywa ngeinto ezikanjalo? Mhlawumbe kukhona lokho ukuthi ekhulume nawe ngoba nake kuthiphisa ngezinto mhlawumbe akadlule kuzona ukuthi mhlawumbe nawe ungagcina udlula kuzona. Ophepha mntana mungawenzi 1 no 2 emntwini wesilisa ukuze kuzophileka kahle. Oziphephisa ngapha mntana mungawenzi ukuthi ngoba kuzokwenzeka ukuthi mhlawumbe inkulumo ezikanjalo uyabani nazo naye. Yeah, kodwa phela sokuyileyo ndlela yokuthi aboma umzali ukhulisa ingane okuyiguide nje ngezinto ezithize. Naye ukesho nje ukuthi akuhanjwa ngendlela yokuthi kube ukuthi vele asizwa ngesiyouth yamanje. Awukaze mhlawumbe ebuza ukuthi mntanami ufuna ngazi phela ngane yami ukuthi uthandaphi into kanjalo. Cha, akakangibuzi lapho. Lo butshwala buphuzwe ebusuku noma buphuzwe emini makwenzekile kwaphuzo? Isikhathi esiningi ngiphuza ebusuku. So kufanele ukuthi ucele ukuthi uyophuza kuma. So ngimele ngimtshene kodwa ngimtshene ngezathu ukuthi angiyazi ukuthi ngeke azavuma ukuthi ngihambe. Okay, lana sinombuzo sike siwubuze la ukuthi kusukela ku1 kuya ku10 ungazipha ba ekuthembeke nonako ekuzwaneni kahle nabantu ekubeni neqiniso nje ungazipha bakusuka ku1 kuya ku10? Mhlambe ngazipha u7. Ungazipha u7. Okay, uyafisa ukwazi ukuthi ubani obhalile njengoba la? Yebo ngakujabulela ukwazi. Okay, ngicela ke senze kanje. Ngicela ukuthi ubuke lapha la ngikhomba khona. Sanibonani, igama lami ngu-Ayanda Ngwambuyazi. Ngibhalele uhlanga media lana. Nginenkinga nomngane nami. Khona into engifuna ukuthi angicacisele kuyona. Ngoba lento igcina isixabanisa nomndeni wakhe. Kanti mina ngifuna ukuthi sixabane nomndeni and futhi angifuni ukuthi sixabane nomngane nami. Ngoba umngane engimthanda kakhulu. Khona izinto azenzayo. Bona kubo bazi ukuthi uzenza nami kodwa mina ngisuke ngekho kuyena. And naye futhi usuke engekho kumina. So ngiyafisa ukuthi cela ukuthi ningitholele yena. Sikwazi ukuthi sixoxisane naye, silungise lenkinga esinayo ukuze nomndeni wakhe uzoba right. Uyamazi sesami sisilo simbona la? Yebo ngiyamazi. Kuningi ngixoxele khona. Mhlambe okuthinta nina nobabili. But ngifisa ukuthola ukuthi yini le kwenza ukuthi uthi kini ukuyena noma uhambe naye kodwa ube wazi ukuthi ayikho lonto leyo. Ngoba ngicabanga ukuthi yona into eniqhathayo nabantu bakubo leyo. Nabantu bakini eqhatha yena nabantu bakini. Yini ukwenzelana? Hayi inkinga yami isuyenza ukuthi yena ngiqamba manje ngithi ngiyakumngane wami. Sometimes ngisuke ngile vele kuyena ngiyomcheck. Oh nokuya kuyena. Nginakho ukuvakasha kuye. Oh kusho unamanga metheni umqhatha nabantu bakini. Lokho akukhulumayo angazi ukuthi ngatheni ngakho. Kodwa khona ngasho ukuthi kanjalo ngoba sometimes ngiyihambela indlela zami kodwa ngisuke ngiphume ngegama lakhe. Kuyinto right mawubheka? Cha akukho right. Akukho right. Ukwenzelani bo indaba uqhubeka ukwenza? Ayi ngisuke ngena choice nami. Uye kuphela umuntu ongangenza ukuthi ngibe ngaphandle kwekhaya. Ngiyakuzwa. Kodwa ke anginayo imibuzo eminingi for wena dadewethu. Ukhona around angazi noma ngingamfaka mhlawumbe ayikhulumele yena. Anginankinga ngeza. Awunankinga? Yebo. Okay, cha ungamfaka. Dadewethu kunjani? Yaphela bhotamo njani? Ngiyaphila. Umambuyazi? Yebo Mambuyazi. Okay.
Siswami njengoba silana nje sesikhulumile nodadewethu kubonile wafakaza ukuthi uyakwazi. Ngifisa usitshele ukuthi kungani namhlanje sila. Nje isitori sisuke ekuqaleni. Into engaqala ngisho bhuti ngomngane wami ngike nganibiyela nasekuqala ukuthi umngane wami lona sisuka kude naye ngiyamthanda futhi nje izinto eziningi but into eyenza ukuthi ngize la indlela impilo yami engiyibonayo ukuthi isisengozini nangendlela umndeni wakhe osungidreadnisha ngakhona ukaphume kubo isikhathi esiningi uphuma kubo eza kumina kwesinye isikhathi angifonela uthi eza kumina kodwa ngigcina ukureceive calls kodwa yena engafiki kumina ngingamazi futhi ukuthi ukuphi angifonela uma wakhe angibuzi ukuthi ukuphi mina nami uzofanele ngimcoverage ngithi mhlawumbe la endlini yageza kwesinye isikhathi ngithi hayi usalapha eminyango usabhizi nefoni kodwa mina ngibe ngazi ukuthi akekho la endlini at same time angimazi ukuthi ukuphi ngisuke ngazi ukuthi ngizogcina ngethini ngoba fanele ngimkhave ngoba umngane nami Manje kubo bakuthola kanjani pho ngoba uyasho ukuthi uyamkhava bakuthola kanjani ukuthi usuke ngekho kuwena futhi mawukuthi usuke ngekho kuwena kubo uma wakhe mengibuka nangezenzo ke waba nakho ukusola ukuthi ubuye ngabibikho kumina kodwa okwenze ukuthi kuze kube shosho ukuthi ngampela akezanga kumina. I think it was 6 months back la akaba sengozini eseyindaweni zeziphuzo futhi and ngendlela okuyiyona mina ngibekho easy ukuthi ngazi ngoba ekhaya khuliswe ngazi ukuthi angiphuzi intombazane nje ayihambi noma kanjani ebusuku ngikhule nje kanjalo utshwala mina ngiphuzi and umngane nami into ebengihleli ngimkhuza ngayo ngoba ugcine selimala ukulimala kwakhe ulimale khona etshwaleni ngoba namanje ngeke ngichaze ukuthi walimala kanjani ngoba mina ukuzwa ngizanga abangani bakhe ayinabo ngizobe sengizwa ngumzali wakhe wathi kanti mina ngingane njani shuthi kahle kahle ngizoqhasa umndeni ngizolimaza ingane yakhe ufuna ukubulalisa ingane yakhe ifaka nilimala kanjani ingane ematshwaleni hwali mina ngisendlini ngingenalutho ngalimalanga. Uma wakhe wakuthola kanjani uma wakho lokho ukuthi ulimele? Bakhona abanye ngangihamba nabo ngiyacabanga ukuthi kulapha engangihamba nabo ukhona mhlambe owavula ifoni yami mhlawumbe wasathola inamba yami wase wamtshena ukuthi mhlawumbe sesehlelwe ingozi. Yini ndaba kantwana yini lekushisa ekhaya sisi? Angishiswa lutho kodwa phela umuntu baluyijabulisa. Awudelanga nje bawalimala mhlawumbe ukuthi ngeke lento wrong nanokuthi mawuphuma uphume ngegama lomuntu kodwa ubekwazi ukuthi awuyikena mawubuka akumqhathi nabantu basekhaya kuyamqhatha kodwa ke phela ngoba sekwenzeka ingozi ngicabanga ukuthi ngeke usamqhatha ngoba mhlawumbe bazokwazi ukuthi mangekho shuthi ngiyoyiphuzela. Abanankinga nokuthi uyaphuza ngibuzile ekuqaleni mawuzokhumbula abazi ukuthi ngiyaphuza ekhaya kodwa ngenxa yengozi bagcina sebazi ukuthi ngiyaphuza kodwa futhi abakwamukeli lokho ukuthi ngiyaphuza kodwa mawuphuma still usacela ngaya ngithi bengisenza njalo phela ngoba uyena mngane yena bomfonela yena umazisa ukuthi hayi ngicele ngawe la makwenzeka befona bomazisa yena bekwenzeka sometimes ngimfonele bengamfoneli njalo bekwazisa awona futhi mina ungazisa wangazisa kange wathi cela ngimkhavele kubo but eqhubekeni kwesikhathi ngathi mase ngithola into eziningi mina ngiyithole ngabantu bakubo ezinjobe beselimele okuningi bengakwazi ngoba khona la ubhuti wakhe waze washo wathi into abesengiplanele ukuthi angene endlini nje azongishaya ngoba kahle kahle imina engikhipha ingane yakube esandleni shuthi mina indlela engikhuliswe ngayo yile ngizolimaza ngayo ingane yakubo. Kahle kahle yena uthini uthi wena uthe mvakashele noma mesuke ephuma uthini uthi akakuvakashele angisho ukuthi usuke esho njalo sometimes ngiqamba amanga ngithi khona into yami kuye manje ngilandile nazi akhona ukuthi angilethele ekhaya. Yini ukuthanda utshwala noma mhlambe kunomfana othandana naye mhlambe usukuya kuyena yini le esothandweni kangaka enza ukuthi kuze kuphatheka abantu kani kuphunywe ebusuku yonke nje le drama yani yini inkinga yini lesikushisa yini le inkinga? Sometimes ngisuke ngiyo checka uboyfriend sometimes ngisuke ngiyophuza mase ngiphuma ngaye. Yo
Ngicela ulike igama lakhe sisi. Ngicela uphume ngenye indlela. Hayi anginankinga ngizokwenza njalo nje. Uyabona kodwa ukuthi lento ifuna ukunixabanisa manje. Ngoba phela wena ngasuthi ngaso sonke isikhathi. Angithi mzukwane kubonakala ukuthi mzukwane besengozini. Kwathiwani kuwena sizakani bakubo bathi? Yabona nkathi esengozini amagama umakhe angibiza ngawo. Angithusa ngoba ngangingazi ukuthi wenzakalani. Ngalelo langa wasuke wafonelwa wacheck ukuthi unaye yini. Ngalelo langa vele ngangifoneliwe mina. Nga-check ukuthi nginaye. Ngavuma futhi ngivuma umuntu ophume vele mina and ngalelo langa ababhlungu bimina ngangimcelile kubo. Ngathi cela zongivakashela but akafikanga. Emengafikanga ngagcina ngilokhu ngimbuza kuphi uyeza usendleleni wagcina ethi kumina khona la uzodlula khona uzofika late and ezofika late ngathi mengimbuza nge-transport wanthi yena uzo-request so ngamkholwa kanti ngalolu suku ila engizoba senkingeni kakhulu ke ngayo ke kodwa kuma wakhe wathi wena ukhona kuma wakhe mina ngathi ukhona and wathi uma wakhe sengibuza impendulo ngibanga naso kwakunzima ukuthi ngimphendule ngoba mina ngavuma okokuqala ngaqamba manga ngathi mina uphumile ehambe esitolo nami futhi ngangena indlela futhi ngabona ukuthi lento engishili wrong ngeke ukuthi ungathi umuntu yesitolo ebusuku isifi isitolo esivulwa ebusuku umkhavele wena sisi Cha akaze ngikhavele akaze ngicela ifavor akaza kucela ifavor yebo awunawo umunye umngane wakho mhlawumbe ophila nayo ngale ndlela lo ufuna ukuphila ngayo ongakwazi ukuthi ukhavelane naye ngoba naye uzoba umkhavele nawe since ezokukhavela naye bakhona kodwa ngeke ngoba ekhaba bathemba yini Lokho yabo njengoba bebathemba bengithemba kakhulu abazali bakhe lo muntu sikhule naye sifunda naye yonke into esiyenza kwazi ukuthi nje sindawonye umzali wakhe into ebuhlungu yabo manje emphakathini ngingisaba ukuphuma abantu ngithi kuthe nangu lo wacishwa bulalisa ingane kaMasibanibani manje ngicina sengisaba yabona ngendlela obhuti bakhe abakhuluma ngayo ngiyabona ukuthi indlela yabo ufriendship bethu ngiyabuthanda but into engibuka ngathi khona la okuzogcina khona ngihlehla although ngingakayimisela ukuthi ngihlehla ngisayimisela ukuthi sibakho ubudlelwane bethu uqoqeke kube yilento eyiyona ekuqaleni ngoba ushintsha nje njengoba sesiqeda isikole ngicela ukhulume naye siswami ufisana into engifisa kuyena ngicela ukhulume naye abo samke into engifisa kuwena bethu ngicela umngani bethu lo bebabibona ekuqaleni ukhumbule sisafunda isikole sizwana sihloniphana uma uphuma kini ngazi ukuthi uzekhaya ngokweqiniso nami ngiphuma ekhaya ngazi ukuthi ngiyakini abazali benganazi insolo nani ngoba nje bagcina usulimala fanele ukwazi ukuthi if uphuma kini uthi uzekhaya uma wakho ngiyaphinda kuthembe and nami ngekaphinda ngithembe kuma wakho nje itrust yami nayo kuphelile bunjani udlelwane babazali benu noma benu ubudlelwane babazali bethu kade bu right ekuqaleni manje as usamke kwabasengozini kanje kuke kwakhona inkulumo uma noma samke baxabana inxa ukuthi phela yabo ngeke uvume ukuthi kube khona umuntu ozolwisa ingane yakho ekubini ngoba uma ubebuya yabona esinye isikhathi ukuthi lo muntu akaze afike why pho ngithi mina la ekhaya ngithi mina hayi mawujikile ngoba noma bengimqambela amanga ngithi ujikile wahamba waya kubo akukho ngakusho kumngane wakho ngoba uyabona ukuthi unenhliziyo ende for wena and uyakuthanda uyakholelwa kuwena akukho mhlawumbe ongakusho since kunamagama sewashilo kuwena hayi engakusho nje Chomo ukuthi ngiyaxolisa ngokwenza umuntu omubi emphakathini nasekhaya kithi ngeke saphinda kwenzeke lokho okwenzekile yeah uma ungathola indawo enhlizweni yakho siyacela ukuthi ungixolele unesho ukuthi ngeke kusenzeke angithi ukwazi ukuthi uphinde futhi uqhubeke noma sowukhulumile naye noma seni right uphinde futhi uqale phansi ukwenza angeke kusaphinda because usetshengisile ukuthi akakuthandi ngempela because uze wakhona nokuthi ezobhalela la ayithule le ndaba le so engakusho kuyena nje ukuthi ngiyaxolisa angeke kusaphinda kwenzeke lokho kwenzekile alright sis okay nami ngiyathemba ukuthi ngeke kusaqhubeka ngempela ngoba lento yenzayo
ingahamba ibanga elide kakhulu lento yena yabo njengoba nabafana sebeyingena noma wakhe eyingena sekuzongezwana imindeni emibili ngenxa yakho wedwa ngezinto zakho zenzayo ezemaphutha kurong kakhulu okwenzile. Ngiyabonga ukuthi uyalibona iphutha lakho, ngiyabonga ukuthi uyazehlisa. Ngicela futhi ngempela kube iqiniso lokungaphinde kwenzeke. Dadewethu, cabanga ukuthi ngempela isifiso sakho nizoqhubeka nebabangane ngendlela ofisa ngayo. Yebo. Igama leshow iwhy mina ebantwini bebonke ngane ukhetha ukuthi ke lobu buhlungu obuzise mina. Asithembe lezi izingane zombili zisazokwazi ukuthi iqhubeke iphilisane ngendlela ekuyiyona. Nawe lapho ngasekhaya mawune inkinga efanayo zama indlela ukuthi usheshe uyilungise. Ingazi ifike ekuthenini kuze kuliwe kulwimndeni emibili ngenxa nje yengane encane engafuni ukwenza izinto ngendlela eqondile. Siphinde futhi sidibane ku-episode elandelayo. Angazi ngizothi njani le ngoba uyedwa umuntu oyinkinga la ongafuni nje ukulalela uyabona umuntu uma engenwe lezi zinto zotshwala nogwayi angizazi lezi zinto mina ifike zibe njani emakhanda abantu. Umuntu uvela bohlanya umuntu awucabanga umuntu aza anyenyele ukuyophuza utshwala bobutheni ngani lobu ngaze kunyenywe uzuxabana nabazali uzidele yabo. Umuntu wesifazane mayethanda umuntu wesilisa uyazidela ngaphuma nangewindi inkosi yami angashawa abebovu avuke ngasafuthi aphinde aphinde khona. Kanti bekumfana obekade etheni mame yini le ekuyena yini le inkosi yami vele ungabusazi uyabo. And umngane wakhe umuntu olunge ngendlela esimangaliso uzilungele uyambona and uyazama ukukhava umngane wakhe of which is wrong nakuyena kumele ngabe uyayenza lonto leyo but uyamkhava ngoba umngane wakhe uyamthanda umkhonzile akafuni axabane nabantu bakubo. And manje umngane wakhe uyambona ukuthi ulo muntu odakwa asangane mayidakiwe noma mayiphuzile utshwala nje malimeqile uyasangana uyabona. So yini ebangela ukuthi uyasangana ungene inkingeni mayiphuzile utshwala. Umuntu ongene inkingeni mayiphuzile utshwala ingoba ibehavior yakhe ukuthi ukuthi uyiphatha ngale ndlela mayidakiwe emenza ukuthi angene inkingeni. Akusiba bonke abantu abangene inkingeni mabedakiwe ngoba omunye umuntu uyaphuza utshwala kodwa uthola ukuthi akangene inkingeni. Uthola ukuthi omunye umuntu uphuza utshwala nje uphuza utshwala ebalile. Uyakha lo muntu indlu uyakha ngapha indlu wodla umndeni wakhe ngapha kodwa notshwala futhi uyaphuza bese kuba khona umuntu osanganayo nje ozofuna ukuthi yena mephuza utshwala kube utshwala kuphela iyona priority yakhe nje utshwala izingane yabantwana iyasikwazi phela ukuphuza ingekho izingane ebese athatha imali athenga utshwala ke ethengele izingane ebese izinto ezibalekile empilweni yakhe igcine zingenzeki ngoba yena ufocusile entweni obonayo ukuthi utshwala ifuna kumele ibe notshwala into afocuse kuyona. Yilento engithe ngisho ngithi mina utshwala abunankinga utshwala maphuza umuntu onengqondo ephilayo kodwa maphuza umuntu oyisiwengu nesilima vele buzoba nenkinga ngoba buzobenzisa ubulima lo bayibona. Umuntu ophilayo nje utshwala buyamphilisa aphile enze izinto eziright khona ephuze njalo. That's why ngize ngithi mina mawubona ukuthi isandla siphakama kahle eklasini ungadakwe insango musu kuyibhema ngoba ke siphinde siphakama. Insangi kwenza lento yiyona mawuhlakaniphile izohlakanipha kakhulu ma ingqondo ilekha izolekha kakhulu we understand. So lengane le ingane efuna ukushawa le kahle kahle mawuthi uyayibuka futhi uyabona ukuthi seyashawa sekwadela kona ukushaya uyayibona iyona ikholwa ukuthi umuntu kumele ahlala abuye ajabule ukujabula obekade kuhlanganiswe nani ngani lokho. Silungiseni leyo nkinga ingane zakwethu asijabuleni kodwa sibuye nganene kunezinto ezibalekile empilweni ekumele sizenze. Kunabantu ekumele bejabule empilweni ngenxa yethu sisamele ukuzala izingane ekumele lezo izingane zijabule singaloko sichaze izingane zethu mase sizele mina ngane yami anginayo imali uyabona nje kube kuthiwa kwenzeka ukuthi ithuba likhona lisebenzise manje lisekhona ithuba ngoba kuzokwenzeka liphela ithuba lingabi khona. Ukuphela kwethuba ungabi khona kwabazali eduze kwethu kuphelile ke ithuba lapho sekumele wena uyimele uhlanganise ngendlela yakho wedwa engekho umuntu ozokuphusha ngoba abazali bakholela ukusiphusha ukuthi hamba ngizokubeka halfway uziqhubekele. Ngaleso sikhathi uzobe sengekho nomuntu ozokubeka halfway so phaphama manje sekhona umuntu okuphushayo xebo.